Imamba yemukile ucakide ucelesile nguba nonathi thotho lapha nje nguba nosenathi thotho lapha nje chithani lobutshala basemapulazini chithani lobutshala basezinkomponi bese nithatha lesi siboshwa nisibuyisele jele nithathe lesi siboshwa nisibuyisele jele zibuyi lezasejwane lana kuyaculwa kusiniswa amahleza lapha. Lapho thini, Scott? Mangithi ngicela ukuphendula ngamazwi ahlakaniphileyo. Hayi, even lamazwi ayisiphukuphuku siyawafuna lawo, hlala. Thululela. Alright. Hlala phezu kwendaba. Ngizophendula, ngizoqala la ngoba even lamanje kukhona abanye abathi lo mfana, njengoba sebemkhombile ukuthi uyomi esengithiwa ngiyeqa phezu kwakhe, bathi uzaphendula or kuzenzakalani. Mina kahle kahle angifuni impendulo, angiphendulani nomfana vele, so kuyabe kuyaqala ngaye vele ukuthi engiphendule. Umfana ngingamkhuza, is either uyaxolisa, ethi bhuti ngiyaxolisa, eqhubeke ngohambo lwakhe, or ebiza obhuti bakhe, ngibuye ngikhulume nabobhuti bakhe. Umfana vele angikhulumi naye, futhi ngiyabe ngingafuni impendulo yakhe, so angilindelanga nje impendulo. Kuyabe kuyaqala ngambona ukuthi lesibindi esilenyongo, kuyabe kuqala ngaye.